lapha ngasekhaya yagaleleka isibhukabhuku intakazi yaKwaNdlovu phansi amalmoti esigodini sendaba zegudu phela ngikubingelela bukhoma kwisitedele Gumedia uhlelo yingonyuluka namhlanje sathi uhambo sibheke Port Shepstone kwamadlali isigodi la isiya khona esiyazi ukuthi kwenzakaleni kumakhwela engasizakala kanjani ukuze sikwazi ukuya phambili. Khumbula sihlezi sisho sithi inkinga yomunye iyinkinga yethu sonke, asambe siyomnikeza indlebe sibone ukuthi kungayeka kanjani phambili. Okwakho ukuthi ungasayindawo usho njengami uthi asambe mbukeli. Ukuthi sifike ngo-2004 lana. Okay. Sisuka endaweni yakaDushula uqhubeka nje ubheka le. Oh, okay. Mase sakhile kuse u2 room suka la nje kuya ngale ekamerweni. Okay. Sathola ukuthi indawo enamanzi. Oh, okay. Futhi inamanzi nje. Nabantu bathanda nokujijela udoti la ekhaya. Oh, okay. Indawo evundile. Cha, ayivundanga. Okay. Ngoba ila kwehla khona amanzi. Oh. Umsoco wenhlabathi uyadlula ushona ezansi. Oh, okay. Kwahamba ke nako kwese kuvela mangaphazami beku 2012 kuqala ukwakhiwa izindlu zomxhaso. Ngabhalisa. Angazi ukuthi kwenzakalani ngoba ngagcina ngibhalisile. Thema sekuphinda okwesibili sekubhaliswa ke. Sekuyelinye ke ikhansela ngaselona leli esasifikele kulona. Okay. Ngalokhuza ke ngabe sengiyayilandelela indaba yami kuthe langa limbi ngithi mangaphazami kwaku 2016. Kwafika intombazane ihamba nabafana bawu2 yakakheswa ngale. Yathi uthe umlungu indawo yami yiphi. Ayi wahamba ngezwe kuthiwa bonke abantu abangayitholanga imixhaso engaphasiswanga imixhaso wababeze esayithini lazobheka. Okay. Nangempela ko umfana lo engamnikeza iID yami wathi kubhalwe la computer ukuthi indawo yakho yimbi. Okay. Kuthe langa lembe ngabuyela ekhanseleni ngazocela usizo ukuthi ngicela abandla lengisize ngoba amanzi imvula mayinkulu asilali la ubusuku nemini sithutha amanzi. Senzele ukuthi singaze sigwilize nodonga lingaze lithambe ngoba udaka. Yeah. Hayi ikhansela lathi ayikho into elingangisiza ngayo. Ayike ngabuya ke ngahlala kusho ukuthi ke ingane kwathi langa lembi yaxhuma lela kamero layo. Yebo. Wahamba wabonakala ukuthi umoya uza kanzima la uze uyogcwala lapha imvula mawukuthi uza nemvula. Yathi ivala lo mnyango mhlambe mangabe uqhamuka kanje kuzoba ngcono. Kuzoba ngcono. Umoya oqhamuka la ezantsi mkhulu kakhulu. Okay. Hayi bathi mina mina ngikhathele ukuthutha amanzi. Ngifuna ukusuka la futhi nalendlu iyangihlupha igugele uthayela. Akufa kwamanzi aqhamuka phansi kuphela naqhamuka phezulu. Maningi kakhulu kumiwa ngeenyawo la ekhaya mangabe imvula netha. Noma ngabe incane kangakanani. Imvula nje sima ngeenyawo gijima ihamba ubekela uzothi lehla ngodonga ukwazi ukubekela. Hayiye lokho ke siyathenga ke umuthi weimbobo siyafaka njengoba nibona ufakiwe lapha yana. Kudlule kuyafana manje kade kungcono ngonyaka odlule. Imvula egcine ngayo nje beyiconsa la. Nalapha ke la uphela khona uthayela ubolile la uphela khona uthayela kunemehlelo. Wehla nje kugcwala impela nje. Yonke hayi ukuthi yila kuphela suka ekamerweni kuza lapha kuleya kuza kule liyabhubha amanzi. Manje amandla ukuthi ngisuke anginawo
nomntwana otokuyena otohozayo. Yona leyo mali encane ayithola ubuyevana ayithatha hamba ayoyifaka utshwaleni. Umholo njengoba unjalo awufaka utshwaleni. Akho adinge nayo into azoyidla esiswini. Yebo. Mase lidamukile utshwala kube ngathi uzongakhela indlu ahluleke. Athi imali incane ma aphinde futhi zoba naloso simo nje sokuthi mase yila ko 6,000 7,000 njengoba nibona lawa ama blocks. Lawa ama blocks ano 3 years. Ogcwele. Yebo. Ethi uzongakhela kulesa siza. Ingazibela ngezandla zami lesa siza. Yebo. Ngisahlanganisa nemali yeqolo lezingane ngimbe ukuthi ke ngeweekend izingane ngeziqashe zingithuthise ngamabhala zochitha inhlabathi lapho. Hayi. Kuyafana. Ngaphinda ke manje sekuyikhansela lesithathu. Okay. Ngayocela usizo. Khansela kwabe ngathi lizofika likaze lifike namanje lithatha izintambo ngo-2023. Osuphelile 2023 waphela 2024. Nangu ke seku-2025 ngahamba ke ngayofuna usizo la kuthiwa home and settlement. Okay. Afika kwathiwa ngihambe ngiye eminyangweni okwathiwa abani ka disaster. Lo mnyango yakhelene nakasasa eMabheki. Afika khona intombazane kwangathi iyangisiza. Ayinikeza inamba yami ukuba izongifonela ayizange izingifonela. Ngabuyela kuyona ngabuza ukuthi yini uthi ayikhansela lakho lithe indaba yakho nje asiyeke. Naku ke sengicela usizo ukubhalela ubaba uMsweli. Oh, okay. Wangaphenduli. Ngaphinda ngabhalela wena ngibona ukuthi imvula ziyeza. Yebo. Hayi nangempela naku ke wena ungiphendula. Naku ke sekubuya ke songiphendulile lutho usafiki. Yo, ave ngangakhala wena. Nkosi yami, phephisa. Ngangakhala. Phephisa. Ukuthi ngabe kwenzekeni. Mhlambe nihlangane nengozi yomgwaqo, ne-TV emntanayo ngenxa yagesi. Aninawo nogesi le ndawo? Safelwa yi-transformer ngonyaka odlule. Bangeza ukuzolungisa. Kwathiwa sikhokhe imali yelokhuzana ukuthi besuntshontsha. Oh, okay. Manje ke indawo yonke nje awukho kusuka nje la kuyoshona ngapha phansi ezantsi ubheka le. Yebo. Awukho gesi. Bangaka abantwana mama? Abantwana bawu4. Oqala una 32. Owesibili una 27 wangaphazama. Owesithathu usejele. Okay. Udliwonga. Oh, okay. Aboshela untshontsha. Owesine khona ke sihlala naye la. Yebo. Uyedwa osebenzayo. Uyedwa osebenzayo naye senengane asasiza ngayo lutho. Ubaba kasekho. Washona kudala 2009. Wayishiya lendlu ingakaplasteli ingakakhonko. Kwawuyena ke lo mfana ke wangisiza kwayikhonka wayiplastela. Kodwa nje kuthe kusuka nje 2016 wahlaselwa idemon nje lokuthi vangathatha umholo njengokunjalo ufaka utshwaleni. Yebo. Kade usizo kakhulu. Ovela kwashintsha. Kwashintsha. Ikhansela uma usuzama ukubuyela kulo njengomuntu owagcine enze ngathi uzofika uma usuwenza i-follow up noma ulandelela ubuza ukuthi yini mhlawumbe okwabamba wakwayithola impendulo. Angiyitholanga impendulo ngabe sengicela ukuthi ngicela azothela inkwali la inhlabathi. Inhlabathi ayisekho kwakona lamanzi eza ngamandla. Akungiphenduli namanje. Kwakuzoba ukhetho. Kodwa ukuzokuphendula. Azange ngiphendula. Ukuthi anganani emzini wekhansela uma usuka la uyakhona.
Angikwazi angikaze ngiye ngoba ngisuke ngixhumana nale efonini. Oh. Kungaphi emgogo? Oh, okay. Ubani what committee wenu? Awazi. Angazi. Ngoba phela indawo ezikanjalo ezibhekelelwa amakhansela kuye kube khona umuntu oba ward committee oyiso noyindlebe yali ikhansela uma kuwukuthi lihlala kude. Ekuye kuphoqele ukuthi abantu bendawo akungaze kugcine kuya ekhanseleni, kepha akuqale kube ukuthi inkinga zabo bayibika kuyena. Then lowo muntu ke uyobe sedlulisa inkinga zabantu basemphakathini edlulisele ekhanseleni. Ingakho ngizwa ngimbuza nje. Because uyena umuntu okufuze ngabe sinalo ulwazi noma siqala kuye ukubuzisisa ukuthi kwenzakaleni ukuze ugcine wena uba umuntu ongenayo indlu yokuhlala. Njengamanje sekuzongena nje ihlobo kuzoshuba Kakhulu. imvula ziyeza, imoya iyeza, kuzobe kwenzeka noma ngabe yini ngoba siyawubona nawo umsokamo lapha apha ekhoneni nanke uyabonakala, uyakhombisa ukuthi imvula iyangena. Imali le yesibonelelo sikahulumeni uyayithola? Yebo ngiyayithola. Iyozama ukuphila ngayo. Vela ngisho ukuthi ngoba nami ngibuza mhlawumbe ngibuzela ukuthi usungakha ngayo, cha sengibuzela ukuphila, ukuphila ngayo. Iyona kuphela ke futhi. Laba bathathu nje abasebenze kwakhona khulu ukuthi abalifakayo. Nkosiyami. Balahla nasey'koleni. Ngeke kwaba yilo wonga. Yebo. Sikuphatha kanjani ke lesi simo sokuhlala endaweni uyibona ukuthi inalezi inkingo oyichazayo ngoba nje njengamanje kuzodlula ubusika ukuthi nje kuwe njengomuntu ozobe ebhekene nale nkinga omunye umuntu ongayazi noma ongakaza experience wena ke njengomuntu ulala uthini nje njengoba sekuzongena ihlobo? Ukuhlala ngithi njengathi ngingangafiki imvula kodwa phela kube ngeke ingafiki ngenxa yami. Ngoba ngiyahlukumezeka kakhulu. Ngoba mawuthi uzolala libe lishaya ngempela hayi kusho ukuthi uyophaphama ugwiliza phela kuona. Uwathuthu lokhu wathutha uzube manzi uqale phansi ushintshe. Gcine sewukhuphuka kumoya ey'nganeni. Kodwa niyavotiswa makumele kuvote, niyagqugquzelwa bayangena becela ukuthi bengena basangeni manje. Ilo ngabatshela ukuthi mina ngiyahlukumezeka la umxhaso angiyitholi. Ngoba ningi imixhaso iy'nhlobo ngey'nhlobo zemixhaso esezangena. Noma zu-6 yini. Iy'nhlobo zemixhaso kodwa mina ngiwutholi. Zihlezi zikweqa ngaphezulu. Lezi zingeqa ngaphezulu. Amanzi unawo? Ngiwathutha njengabantu bonke nje la emgwaqweni emotweni yamanzi. Oh, aninabo nompompi? Ompompi bakhona amanzi akaphumi. Ifika kangaki imoto yamanzi endaweni? Ifika njalo ngoLwesibili. Njalo ngoLwesibili. Mawungekho nje ngalo Lwesibili sho ukuthi awuwatholi. Awuwatholi. Kuzwisa ubuhlungu kakhulu ukuzwa isimo sakho ubhekene naso kakhulukazi njengoba umuntu ophila nokukhubazeka kuye kufuneke ngathi wena umuntu onganakekeleka kangcono. Kusizisa nje ubuhlungu ukuthi uhlala endlini enethayo for isikhathi eside kangaka kodwa kunabaholi ababhekelele ukuphepha kwenu noma ababhekelele ukuhlala kwenu endaweni ukuthi kumele kube kanjani. So yingakho wathi mawufona kwangiphoqa ukuthi angina bengisahlala isikhathi eside kepha ngilisukumela udaba lwakho ngoba nina abantu okumele uma nikhuluma nizwe kangcono ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi kube ukuthi umuntu ufuna ukuzenzela ukuyisebenzela ukuze abe nemali kube khona izimo ezimphoqa ukuthi ngizosebenza kanjani, you understand. So manikhala yini abantu okumele ngabe nisheshe nizwe kangcono. Yikho ukuthi nekhansela lenu aninalo la endaweni ngoba bengifisa mina ukuthi ngilibone. Ngikhulume nalo ngilibuza ukuthi
uma bethi indawo yakho yimbi kungani bengakususi bekubeka endaweni eright? Angithi-ke nami lonto engizibuza yona ukuthi yini inkinga. Ngoba phela uma kuwukuthi kunenkinga eyenza ukuthi indawo yakho ingakwazi ukuthi uthole uxhaso lukahulumeni, okusho ukuthi abakususe phela kuleyo ndawo enenkinga bekubeka endaweni eright bese bekukhandela leyo ndlu bese bekushiya. Angazi ngoba isikhathi esikhulu liyafika la lime lapha ngoba bekuyilanga lamanzi. Okay. Kodwa nje lagcina kulowo muntu oqala ngekhathi ngiqala ngisaqala ukukhuluma nalo lathi angihambisa i-ID yami kulowo muntu wakaHlophe engayihambisa i-ID waba umuntu ozofika akaze afike kwayilona laba umuntu ozofika alikaze lifike hlezi lihamba la hlezi lima lapha licontrola ilokhuzana imoto zamanzi kodwa nje alidluli likhulume alisho lutho nje. Lana kamanzi ayema qhamuka kanje afike ema bese yadile kanti wanubona umsele. Nkosi yami Saze senza usho umsele kanje yana mangabe ke ifike nomoya fanele ugijime nowabe lishaka nganani uhambe uyodonsa lo dodo olethwa umoya ususeke kuze phela adlule. Noma ngabe ayadlula kodwa kuyafana mali isuki la ko 60% kuyaphezulu ingena ngobuningi bayo la ngaphansi. Nkosi yami Beyode eqhamuka phezulu beyode eqhamuka phansi. Uhlala nobani la ekhaya? Ngihlala nalomfana wami wokugcina. Oh okay. Awunayo ngane intombazana? Ikhona iyona unumber 2. Oh. Kuyihlalela nesoka layo. Ngizwe uthi lo wamsele wahambe wawe noma lo ladonga ngoba kunodonga nje lolukhulu ngaka. Ngangembisiza ngoba ngiyitshela ukuthi mhlawumbe nje wabethi indawo yami yimbi. Uma befika bebona ngelinye ilanga ukuthi hayibo kumbi uyisiza kanje. Kodwa ukuthina bofika bekwenza. Kodwa lutho. Uma kungathiwa mhlambe khona umuntu obonayo ozudaba lwakho ungathi yini mhlambe wena ufisa ukuthi ulekeleleke kuyo noma ungathi yini kakhulukazi abangayenza ngoba sinakho siyabona ama-blogs engicabanga ukuthi iwona kokuqala okungase kusetshenzele phezukwakho noma kubonelelwe phezukwakho ukuthi kwenzakala kanjani ukuze ugcine ukwazile ukuthola usizo. Uma ngathiwa kunomuntu othi ngiyaluza udaba lwakho luyangithinta kakhulu mama bengicela nami ukuthi ngikusize ungathi ufisa kusize kanjani? Angakhele nje indle ngizothi mangabe lishaya nje imvula eke ngilale. Eke ngihlale nje ngikhululeke makuyisemini ebusuku eke ngilale nje. Silale nje nabantu abami ngoba nami ngiyafisa ukuthi kungabe makufika ukufa ngihlala kule ndlu hayi Kuba nzima kakhulu. Kuba nzima kakhulu. Yeah. Kakhulu ayikancane. Yahlukumezeka kakhulu ayikancane. Akukho mnandi. Ngeke futhi kuze kube mnandi. Into yokuqala phela eyenza ukuthi ekhaya ukwazi ukukhululeka ile yokuthola indawo ephephile nokwazi ukukhululeka kuyona. Mangase ngoba as much as sibona ukuthi uzame ngako konke okusemandleni ukuvala kodwa uyabona ukuthi udaka angithi malini izulu udaka lewamumatha amanzi kungahidlika noma yinini mhla sekufuna ukuyidlika. Ngiyangithi nje manje mawukusuka lapha ya kubheka le kamereni kunemveve la ungahlekezeka noma yinini. Nkosi yami. Uneminyaka emingaki mama? 57. Bakithi. Sesisiteke nesikhathi usifikile. Angazi noma bekungenzekani ukuthi silifonele ikhansela. Ngiyafisa ukukhuluma nani. Okay. Silifonele. Ngesizama ukuzwa ukuthi udaba lwakho lwahamba lwabamba kuphi. Sesobe sesiyezwa lapho ukuthi zithini inhlelo ukuze egcineni ukwazi ukuthi usizakale. Nayi inamba yalo. Ngiphe mfana.
Baba sawubona. Yebo sawubona. Njani? Phezulu njani? Siyaphila. Sisendaweni yakho lapha igama usitetele kwaNdlovu Isibongo. Kunomama obesicelile ukuthi uke simvakashele ngoba uyayabona isilekelela abantu abasuke beneyinkinga ezithile noma abanezimo ababhekene nazo abangakwazi ukuthi basizakale ku Ward 55 shona 15. Ward 15 baba Isibongo kwakhwela. Umama uthi sekunesikhathi engatholi ukusizakala mayelana nendlu noma noxhaso nendlu yomxhaso. Ukhala ngokuthi njengoba sekuzimvula nje uyazi ukuthi iyothi mifika kanye sekungavele kuyidlike kushone phansi ngoba udaka akhande ngalo. Siyayibona nemsokamo okukhomba ukuthi vele iyangena uma kusuke linethi izulu. Uthi usewake walibika udaba lwakhe. Kodwa hayi kokuqala ayokwesibili wakwalibika nakubaholi abaphambilini. Kodwa manje uyabona ngathi akasukumeleki noma akasizakali. Manje uyafisa ukuthi naye ayikhalela. Yebo. Manje nje ungadinwa. Yebo. Bani lo Ward 15 lo nikuyena? Ward 15. Okay, uyabona ke ngizobheka inamba lo khansela wakhona mina ngingapha aka 14. Oh, okay. Ukhansela uNgwane. Okuyena oyikhansela lapha. Oh, okay baba. Kodwa nami lo msizo lwenu nje siyaludinga nangapha kafika 14. Kodwa ungahle kakhulu isikhathi senu. Angani maniyani nayo inamba kaKhansela uNgwane. Hayi bengithi yiyo. Ubeyitshela ukuthi yiyo ngoba enginikile nje ubeyitshela ukuthi masifona nje iya straight kuKhansela wakhe. Akazi ukuthi kwadidana kanjani. Umama nje uphila nesimo sokukhubazeka esandleni so manje kusithinte kakhulu udaba lwakhe uma sesithola ukuthi nange umuntu owangikhalela impela efonini ukuthi sisi mayifika imvula ziyolala nami phansi sengifisa ngisho engabe kuthiwa ngithola temporal structure. Nkosi yami. Indike leyo nto ake uvela ukuthi akakalibheke kahle inamba kaKhansela uNgwane le mina ngumalunga. Oh, okay. Ngizawat 14 sangikhona. Oh, okay. Mina ke Kwenzeka kanjani ukuthi ube nenamba kaKhansela kaWard 14 ukuWard 15? Kabi lo muntu ule kude. Ile ngixaka ukuthi kwenzeka kanjani Yena ukuthi uphethe kusuka la kudilika kuyoshona ngala kuyoshona ngala kuyoshona komkhulu. Manje angazi ke mhlawumbe ngenzeka ubuya ziphika ngoba angikwazi ukuqaphela izwi lakhe. kuyangidida ukuthi kuyenzeka yini uthi umhlali wakwenye iwadi kodwa ube nenamba yekhansela la kwenye iwadi hayi ikhansela lakho. Ingakho khona la ungabhalansi kahle khona. Balance ngempela ngoba manje ngazi ukuthi mina ngiphethe inamba yakhe ngoba ngike ngimfonele ngikhulume naye. Ngangikhuluma naye kokuqala isanda kuthatha izintambo. Okay. Ngaphinda ngakhuluma naye. Ngaphinda ngakhuluma naye kulonyaka ophelileyo ngicela ukuthi angicela afake inhlabathi. Yes. And nje ngiyadideka uma ethi uya nokuWard 14 uphesheya le ngako Saranos ngoba umuntu ongaphila ephesheya ngase Saranos. Uma wena ubumfonela ubumthola akulalele akuzwe. Nivumelane ngokuthi uzokwenzeka noma thembise inkulumo yenu ibiphelela nje. Okokuqala nje wathi angihambise iID yami kubaba uHlophe. Okay. Uyena ozofika azobheka isimo. Wangafiki wahamba ngamkhumbuzisa ukuthi hayibo baba uKhansela ngizinenkinga. Ngiyalidinga usizo lwakho kakhulu ngiyahlukumezeka yimvula. Wathi ayi ngizofika mangabe ngisuke ngihambela ngalapho. Uhleze efika lamakolo esibili. Noma engafikanga izolo kodwa uhleze efika amakolo esibili ezolokhuza amanzi. Manje ngiyadideka manje. Uphilo baba owayethe hambisa kuyiID ukhona nje mhlambe somfice khona. Uyini mhlawumbe noma isihlobo sakhe noma unesikhundla esithile emphakathini? Ngathi unesikhundla esithile komkhulu. Okay.
ngicabanga ukuthi mhlawumbe mangathiwa okungcono sibona yena ke sizame nokuzwa ukuthi wagcina ilandile yini kwayona leyo ID ngamhambisela sengisho ukuthi yena ukhansela wagcina ithathileni kuye. hayi angazi ngoba phela yahlala ngaze ngagcina sengihamba ngiyoyilanda. Wangabe sakutshela ukuthi ufikile noma kafikanga? Hayi sanda kuya nje futhi ngiyocela ilovuzane istofu sejeli. Wangiphendula ngendlela yakhe nje nami ngeke ngayichaza. Ngayeka phansi. Okay. Nokuyezwakala. Ofisa nje ukulekeleleka kukho ukuthola indawo yokufihla ikhanda ilokho nje. Kakhulu ngajabula kakhulu mangase nje ngithole indlu engizoke ngilale nje. Malisha nje imvula noma kunomoya omkhulu ngoba iyaphakama. Oh, okay. Iyaphakama impela. Mali nomoya nje wangempela ubamba umoya uthi awunkosi ayingasuki. Kunzima nje kakhulu. Yeah. Ngizocela nje ukuthi ningene eke nibone nize nifika ngale kamereni ningene nangale. Okay. Nokulungela kunanke sizongena bese siyabona bese ke sizobe sesiyal-upload udaba sibone ukuthi kukhona yini okusihlanganelayo. Ngizophinda futhi ngimfonele ukhansela. Ngoba okungenzeka noma ngizomfonela ngimtshela ukuthi inamba ngiyithola bese esekumele yena nginikeze ngoba uthe ngibuyele kuyi anginikeze le number afuna ukunginikeza yona. Bese sizama ukwenza follow up lapho ukuthi kungenzeka kanjani ukuze ukwazi ukugcina usizakele. Okay. Yebo. Kuza lana nje ngabeka lento ngoba kugxaza ngempela kakhulu nakhona sekubolile njengalana nje uthayela lana usahlangene uthayela sowubolile wonke kunemehlela yehlela ngaphakathi kusho ukuthi ke fanele ume la ngaphezulu ushuthe yonke le ndawo ephezulu kubonakala ukuthi kugcwele amatshe nje into ongazange uyibone ngathi makuphenduka umoya ungabulawa nayitshe. Hayi laliletho yena lokuzana uhulumeni lona yona into engayinikwa kuphela okunye nje lutho njengalana nje nakhona kunenkinga. Kusho ukuthi ngizozama ukuphinde ngimthole. Ngimfune le number athi ngimfune yona. Makuwukuthi uyayiphika uzobe sekuchaza ukuthi ungidirector kubani. Uma kuwukuthi akanginikezi le number ngifuna ngoba uthi angobuye ngimthinte. Makuwukuthi ubeyiphika nje futhi sengikhohliwe njengala nalapha kunemveve. Oh yabonakala. Okay. Okusho ukuthi ke sengizobe sengiqhubeka ngizokwazisa kodwa ngoba ngizomfonela khona namhlanje. Ngizoqhubeka nje isikhathinyana bese ngiphinde ngimfonela bese ngiyakwazisa ukuthi sikhulume sagcina na ngoba into eyenzakalayo ibhlungu lento yokuthi nifike ninganakekeleki bese ningasanakekeleki bese thina uma sesingenelela ekukhalazweni zenu noma ekukhaleni kwenu bese bebona ngathi silwisana nabo kanti thina sisuke sifisa ukuzwakalisa ukukhalaza kwakho noma ubhlungu bakho siyasithi bungcono ubhlungu mhlambe mase bushiwo omunye umuntu ubunokuba bushiwo umnikazi wabo ngoba bayakwazi ukukuziba makushiwo umnikazi wabo mhlambe mase kushiwo omunye umuntu bazoyibona ukuthi serious kangakanani. So ibhlungu kakhulu ukuthi bona bekhona benikiwe amandla ukube ngabe banenzela izinto benganenzeli uthi usufikile bevele befuna ukukunikeza okunye okungaphezulu kwalokho njengoba kade esho nje ukuthi hayi siyabadinga abantu abafana nani awukwazi phela ukuthi ungazofuna ukunikeza abanye abantu okungaphezulu kwalokho nina ningazami lutho. You understand? Kodwa ke sizozama ukuthi sibone ukuthi kwenzeka kanjani ngoba
chazela ukuthi wafika walibika kokuqala waphuma kwangena omunye waphinde walibika kuye ongowesithathu lo yebo wesithathu uyakubika futhi nakuyena akukho futhi okwenzakalayo kulungile oqala wayilethe inhlabathi la ngaphezulu awu nowesibili wayilethe inhlabathi kodwa wayiletha kwakanye ongabe uyaphinde ayilethe kodwa manje ngiyabona bayilethe inhlabathi kodwa bayilethe indlu hayi ngoba ne-toilet nje ngalithola nje hayi ukuthi ngaze ngakhuluma cha leza nje njengawo wonke umuntu kodwa indlu hayi ekuyibhaliseni kwakho mabekucheckela phansi bayasho khona ukuthi uyavela noma kugcina kusala nje kanjalo kuthenini ababoni noma ukhona noma ukho ngoba kuyenzeka phela mama kube ukuthi uthola ukuthi indlu wayibhalisa kodwa sekwenzekele izinto zakhona ke iyagcina isiya kwezinye indawo kokuqala nje ikhathi ngiyochecka ngekhathi bekuthiwe abantu abangayitholanga imixhaso bebambe bayochecka ukuthi kwenziwe yini ukuthi umuntu angayitholi yes ngafike nje womfana nje wa lokhu uzwasha ngamneza ID yami washaya computer wathi kuthiwa indawo yakho yimbi njengoba yayishilo naleyo ntombazana manje ngithi bekuJune sengiphinda kalapha ka human settlement ngiyosho ukuthi hayibo ngiyahlukumezeka ngidinga indlu babe sebethi bacela iID yami ngabanika mase ngibanikile iID bathi bayashaya lapha computer bathi nje ababoni bathulisile Gertrude Khwela la shokuthi usufana nomuntu ongakaza ayibhalise kodwa eqaleni wakwazi ukuthi bekushaye ivele reason yokuthi ungayitholi kodwa mase uphinde kwesibili sekuthiwa usufana nomuntu ongabhalisanga lutho okay angazi ukuthi lona liphi ikhansela langisula noma ngasulwa ileli lesibili noma ngisulwe ileli lesithathu angazi no kulungile kezwakala sizo damasenza ke ukulandeleleka kwakho ugcina kwazile ukuthi usizakale lokho isilokho kusuke kubalekile khona kususa eThekwini ukuthi ukufika kwethu akube khona umehluko wenzakalayo kusasa akungathi sesifikile bese egcineni ugcina ungakwazanga ukusizakala ngoba isizathu sethu kusuka nje eThekwini size sofika la ngoba besifuna ukuthi sikwazi ukuzwa udaba lwakho uyibekela lona bese sibone ukuthi kukhona yini okungenzeka ukuze ugcina ukwazile ukuthi usizakale ngingajabula kakhulu mase ngisizakala yazi uhlala uthi nje malibona lishintsha uthi engathi linganganethi uNkulunkulu wami ngisiza linganethi manje akusizi lokho okay ngoba unayo inamba yami ngicela ukuthi uqhubeke uyigcine kanjalo ngisodama ngixhuma nje okay kulungile siyabonga silibonile mbuke lapho ngasekhaya udaba lukaMamkhwela noma sithi lukaMakhwela udaba lwakhe ezoyibekela kabanzi noma ezoyikhalela engathi abaholi bethu bengenza ngendlela ehlukile manje siyazi ukuthi umthwalo unzima noma kunzima uhola umphakathi kodwa engathi ungasalisa uwenzela phela iqiniso ubhekelele kakhulukazi kubantu abelidingayo lo sizo ngoba uyakhala futhi awokuqala ngesikhathi eyochecka ukuthi kwenzakaleni ngendlu yakhe wafika wathola ukuthi kuthiwa indawo ahleli kuyona ngiyona engekho yinhle noma yikho kade umbuzo wami uthi ke babengamsusa ingani kuleyo ndawo beyombeka kwenye indawo bese bemakhela indlu ngoba iyona idinga kakhulu naye akanazi impendulo zalokho uthi uphinde wabuyela futhi kulonyaka wathi mayozama ukulandelela noma ukuthola ukuthi kwenzakalani ngendlu yakhe wathola ukuthi ke manje akasaveli isidalo kwisystem noma akasakhombisa ukuthi umuntu owake wabhalisa ibhlungu kakhulu lento eyenzakalayo kuMakhwela ngoba umbona ukuthi umuntu ophila nokukhubazeka isandla sakhe sakwa left sikhubazekile kodwa uzizwa umuntu ongaphelele noma oncishiwe ukuphila kwakhe eSouth Africa engathi abaholi bethu abasiphethe bebengenza kangcono
babhekelele futhi abantu bebatreat futhi ngendlela efanayo kuwo wonke umuntu. Kodwa-ke siyayisithi inkinga yomunye inkinga yethu sonke. Sizozama ngako konke okusemandleni ukutotoba lolu daba naye umama ukuze kugcineni agcine kwazile ukuthi asizakala. Okwakho umbukeli lapho ngasekhaya ukuthi uvela ufonele inamba yeStetelegu Media uma kuwukuthi unenkinga ubike udaba lwakho bese siyasondela eduze sibone ukuthi singenza njani ukuze sikwazi ukuya phambili. Ngibona nje singakhulumi noma singanyakazi yingoba wena uhlela ufoni ukubika inkinga yakho bese siyayisukumela. Khumbula sinale page ku Facebook iStetelegu Media. Ungahambe uyolandela na WhatsApp futhi inamba yomsebenzi iyatholakala. Okwakho ukuthi uje ubike sibone ukuthi ngenzeka kanjani. Mina Stetelegu Intokazi yakwaNdlovu ngisho njalo ngithi sikwenzile namhlanje saluza udaba lukamama sisengakwenza futhi nakuwe ukuthi sizoba indlebe sibone ukuthi ungasizakala kanjani. Ngisho njengami ke uthi umnandi sawubona uhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.